Umasipala waseMhlathuze ungomunye womasipala abayisizinda sezomnotho lapha esifundazweni njengoba kukhona ke ichweba laseRichards Bay. iANC yalahlekelwa elomasipala emuva kokhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka odlule waphathwa iIFP. iANC inesihlalo ezingama-26 kulomkhandlu bese kuthi ke iIFP ibe nezingama-23. Isikhala kule wadi savuleka emuva kokwesula kwekhansela leANC. Zingaphezulu kwesikulungwane ke eziyisithupha izakhamuzi ezibhalisele ukuvota kule ndawo. Izakhamuzi zithi zifuna ukubona intuthuko. Ngiphumela nje ukuthi ngiyabona intuthuko ayibiki adingekho. Ngiyabona kukhona umehluko obakhona ukhona njengamanje. Manje ngiyabona ukuthi bahle sivote konke kuzolunga. Ufuna kubona intuthuko abantu abasha besebenze bethola imisebenzi yonke into nje la eMandlankala kube nokuzwana. Abephumile amaqembu ezombusazwe ukuzonxenxa abavoti. iANC isola iIFP ngokuthenga amavoti, kepha iANC ithi izoyamkela imphumela ke yokhetho. Sifuna ukhetho lube olukhululekile futhi kube oluveza intando yabantu. iIFP isichithileke lezi insolo yathi azinaso isisekelo. So nale wadi singenela ukhetho ngoba sifuna ukunqoba. Sisemkhankasweni ikakhulukazi wokuwina kwesifundazwe kwaZulu Natal. Inhlangano engameleke ukhetho kuleli IEC ithi azikho izikhalo ezithulile kulamaqembu ezombusazwe angeneleke lolukhetho lokuchibiyela. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngise Richards Bay.